asikhuleke. Nkosi ngiza kuwe ngiletha ubhuti Mandla abaningi bamazi ngoMampintsha angazi ke noma uyalazini lelo Nkosi kodwa uyena lo ocule ingoma ethi ngiphuphe ndiza athi ngiphuphe ngiwenile athi ke wadlala Brabhiza athi wadlala I've touched the ceiling. Ithi Nkosi mbuyisele lapho ayethinta khona ama-ceiling lapho ayejabulile khona lapho ayenokuthula khona ngithi Nkosi umbuyisele lapho ngithi kakhulu awume Nkosi lapho yena ubhuti Mandla bhuti Mandla uyanqamuka ke Nkosi kodwa ikhona ingoma yakhe ayithi siyanqamuka angazi ngigcinephi Nkosi kodwa ngithi nje isihla sesithathu sophule Nkosi ngenkemba yakho yasezulwini kube kuye kubhuti Mandla ukuthi uyafuna yena ukusithatha ayo-check ama-fingerprints ukuthi ke sabani kodwa Nkosi kakhulu letha ukuthula kulaba babili ukuthi bayashana ke angazi Nkosi noma mhlawumbe bavumelana nothina soshayana kulokhu kwethu mhlawumbe esikhundleni sokuhagana soshayana noma mhlawumbe basobe bethi bayahagana kuvele kushaneke ngephutha kodwa Nkosi ngenelela lapho ulethe ukuthula bafundise ukuhaga okuyikho ihagi yasezulwini ihagi elungileyo ube nabo ke Nkosi ngicela baba ukuthi ngisale sengibusisa nokudla ngoba sengiyacimeza manje ngiqela ukungcimeza ngivula amehlo ngiphinde ngicimeze. Ngiyabonga lokudla osiphe khona manje uze phakade. Amen. Siyabonga.